Ay, abubolalela. Asambe bese kasamuela umuntu bese ngikhokhile. Ay, ay, mina angikhetha ngizuma ngixhasile iy'ndaba zenu. Ngizifunela umnandi, asambe my love. Ay, mina angikhetha ngixhuma ngixhasile iy'ndaba zenu. Ngizifunela umnandi, asambe mama. Angitshela umase siyalala namhlanje, angeke size ngaye irenti. Siyasebenza la. Hey, hey, hey. Xoxa, xoxa. Eyi abaningi abantu ekumele ngibakhokhele nalo masitendi lo. Ish, mina ngizomxosha. Ayibhuti mina ngiyibona into yakhe. Indaba ukuthi singane mfethu. Yabo uma ubroke mfethu. Ungabhozi uze kuthini uzosifesela. Uma stende wena uyayifuna imali yambona you broken. So wena fanele ukukhokha imali gratis of the marriage. Abokemula bhuti kwalokho uyorwatha nje. Yabona, seyancane ukubamba. Shuka la bhuti shuka. La masitendi nje itholaphi? Aziqinisile uthi ngigame. Oh, broken broke. Sawubona bhuti. Ukuqasha ngakutholaphi? Yabo mahamba ujikele likhona nje. Khona ubhuti ozombona lapho uyena uqashisayo. Ngiyabonga. Sawubona bhuti. Kwenziwa nani uthile aqashisayo? Ya, imini indawo. Bengisacela indawo yokuqasha. Manje ngifuna indawo yokuqasha. Okay, uma ufuna indawo yokuqasha ngingakwenzela ufuna indawo yokuqasha like uyayifuna sho. Yeah. Okay, ngingakuthathela ngoba vele nje yabo kuyabheda ngikuthathela 1000 for nje yabo ukuthi le wifi khona uyakhokhelela uyakhokhela. Ngeviki. Ay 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 ngenyawo. Ezimba, ozala, engisakushaya nkabiyami. Ubathi sibamba kuphi? Ay, ayisheshe, ayisheshe, ayisheshe. Awukwethu. It's a open broker. Yawazi. Okay. Ku-easy. Ku-easy. Watch me. Ungaphazamiseki. Uma ubroke njengalo mfana lona ungatetazeli. Use your pocket broker. Good help. Ya mina nginamaselula nezinto eziningi zale pocket broker lena ngizokwazi ukuthi ube nemali njengamanje. Usole imali yokukhokhela uma-stand kodwa uyarenta. Alright. Asingene ku-pocket broker. This is pocket broker. Uzokwazi ukuthola imali. Into Whoa. Oh, I'm just investing on this new platform, Pocket Broker. Bro, they're all the same. Nah, this one's like something you've seen before, but it's like way ahead. Like how? It's kind of like it's kind of like it does the job, but you keep discovering new ways to get Nayi imali. Yes. Hawu, awulibe nano R100 phela. Mase ngikhiphile. Masitendi ngizokukhokhela. Kunjalo. Get more features, get more safety, get more efficiency. Pocket Broker, get ahead. Izingane zidala ziphile. Dlala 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 futhi futhi. Dlala dlala. Lendoda. Yakhumbula ukuthi ayikhokhile imali yami, bonke bese beyikhokhile la. Wuwe wedwa usele. Babazi, ngizomjwayela kabi. Ubathe ngiyikhokhe imali yakho. Ngizomjwayela kabi. Ayi, bekuwumbuzo nje. Buza umuntu wena ngizomjwayela kabi. Awuphele manje. Uyakwenza. Oh, Mr. Pocket Broker. So rich mina nginamali bro. Okay, as mina angidlela ngokuningi. Ngidlela ukuthi khona ingoma lephumile. Ithini? Ithi amazomba wafana abamnyama baningi. Ayisho njalo ithi amalanga wefama amaningi amalanga. Eh, kuningi, kuningi. Get more features, get more safety, get more efficiency. Pocket Broker. Get ahead.